Ngisathanda kuthola umbiko la. Lo mbiko lo ama-fans e-Orlando Pirates azowuthanda ngempela because bebelokhu bengibuza kahle kahle ukuthi umuphi uSaling. Yabo, as ama-fans le ndaba yaMonopoly eSaling ibisiphatha kabuhlungu bafethu. Because uCR7 bafethu umdlali wethu bafethu siyamthanda sonke as ama-fans e-Orlando Pirates. Ungamboni edlala, ungamboni futhi evela kwizinto ezimayelana ne-Orlando Pirates. Siyaquestiona as ama-fans. Yabo siyaquestiona lokho. But namhlanje ubonakalile uMonopoly eSaling ezotraina ne-team ahead of the game bazoyidlala ne-Stade Abidjan Champions League game abazoyidlala kusasa ngo-6. Kujabulisile ngempela lokho because ungasobheke nje lapha ngihamba uyobheka ama-clips ama-video. Nami le video lo ngiyibone lapha ka-Twitter. Nangu umdlali engena la uyojima ne-team. Yabo abadlali be-Orlando Pirates baphelele bonke la. Because kungijabulisile ukubona nabanye abadlali. Omunye umdlali engimbonile namhlanje Goodman Mosele nangu la njalo imbona bafethu uyajima ne-team. Usebuyile uGoodman Mosele uyajima nangu noLebito naye la uyakhahlela yabo. Abadlali bafethu babuyile and ngathi ba-healed. Yabo ngiyayithanda ngempela ukuyibona lento leyenzeka bafethu. Engawuthi squad siyahlangana ngempela ke manje. Yabo abadlali most abadlali be-Orlando Pirates sebeyabuya bafit ngempela manje because the second leg of the season le. I think ngisathanda ukushaya ivideo about uNdawo benoxoki. Yabo uNdawo sebuyile noLepasa naye. Yabo babuyile abafana. Ngiyayithanda ke lento le bafethu ngathi iOrlando Pirates ngaqhubeka kanje. Bangaqhubeki kodwa kanje nama results phela siwabone egroundini. Abafana abadlale kahle basinikeza amaphuzu yabo. But nje eyiphuthumayo lo mfana noMonopoly eSaling usebuyile uSaling bafethu ingasayixaka kakhulu but ke singesazi noma uzokwazi nokudlala kwigame yakusasa noma somthola yini ebenchini singesazi ke lapho because ubuziwe lo ucoach lo bambuza bathi ingabe uzoba khona yini kwigame yakusasa uMonopoly eSaling. Ucoach wathi akwazi ukudalula leyo information leyo akwazi ukuyidalula leyo information because uyena umuntu okhetha ukuthi kudlala abadlali abakanjani yabo. Ngiyazi akwazi ukusho ischeme lokho kuzoveza ama plans ahead of igame yakusasa yabo. Le team yabadlala nayo bazowabona lo ma plans la masebeyawasebenzisa. So ngiyazi adalula ukuthi uzobe khona kwigame yakusasa. Ngiyazi adalule futhi uzobe khona kwi-20-man squad. Singesazi ke bafethu yabo but uSaling ubejima namhlanje abafana de bezojima namhlanje yabo. Ungangitshela ke wona ukuthi uzizwa kanjani ngale indaba lesingatholakala ka Facebook ngiyatholakala futhi na ka YouTube nguVana Sports even ka Instagram ngiyatholakala nguVana Sports. Ungakhohlwa ufike usubscribe khona ungifollow futhi ka Facebook na Instagram ngiyatholakala bafethu. Ngiyabonga support yenu.